Ngamchaza njengomuntu osefana nobaba wami because naye ungikhulise kanye kunye no-auntie ngisemncane up until ngize ngikhule ngibe mdala manje. Njengoba sengikhulile-ke kuhambe ngibona ushintsho endlini nomalume Musa naye noma engaboni ukuthi akaphethekile kahle kodwa mina ngahamba ngokukhula kwami nami ngabona ukuthi hayi kunezinto engahambi kahle. No-auntie naye uma ngifika ekamereni lakhe kunezinto engayiqondi kahle eyifungwe ngayo umalume Musa. So benginesifiso sokuthi engazi ukuthi ngingamsiza ngandlela thizeni njengoba ngize la bengithi naye ngikwazi ukumtshela kahle because endlini angikholwa ukuthi kusafe engconywana impilo e-right. Manje ngithe mangithi ngiyaklina ekamereni ka-auntie ngafica kukhona into zakho lezi sikhinde bese sibheka ama-andies wakho awathi alahlekile, isithombe sakho, nenothi, nemithi ngaphakathi. Efungelayo ukuthi yena ufuna wenze lento afuna ukuthi uyenze. Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumngwe yenkomo Sovukazi Mvuleni. Ngintokazi ezalwa Mkhize, ngumamsebenzi Ndlela. So today sivakashelwe-ke udadewethu. Uzosichazela kabanzi ukuthi why ela ekhaya namhlanje. Ngiyanibingelela-ke nonke ngiphinde nginamukele futhi. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani ma? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuthi umabani usuka kuphi? La igama lami nguZinhle ngwakaNtuli ngisuka eMkhomazi eMkhonyi. Okay. Ukukhula kwami. Oh, namanje usahlala khona? Yebo. Okay, bese njani isimo ekhaya ekukhuleni nje kwakho? Isimo ekhaya mangifuna manga bese right because uma nobaba besakhona bese kwaya-ke ngasala no-auntie uma wagula ubaba wahamba. Usisi kababa? Yebo. Okay. Ngasala naye u-auntie ngakhuliswa yena u-auntie. Lokhu yena-ke ngize ngaye manje. Ubephethe kanjani? Auntie ukukhuluma iqiniso ma bengiphethe kahle. Bengekho lube engilibonayo ngaye. Into nento obuyicela bengikwazi ukuyithola nje kahle. Okay, besebenza? Cha, bengasebenzi kodwa bewumuntu okwazi ukuhlanganisa nje ukuhlanganisa. Oh. So-ke why ukhethe ukufika la ekhaya? Cela nje ungiqale ekuqaleni ungilandise ngizwe ukuthi ubekwa yini? Ma into edala ukuthi ngize ngifike la ekhaya ukuthi u-auntie usolokhu angikhulisa naye bengikhulisa kahle yonke into right. Yonke into engiyitholayo, yonke into engiyifunayo ngiyithole kahle ngendlela konke kukuhle. Kunele kwashintsha mase kufika umalume because uthola umalume. Okay. Umalume Musa. Umalume Musa umuntu wakhe atholane naye sekunesikhathi nje esidana ngisho bethi behlala ndawonye. Manje umalume Musa manje njengoba ngithi ngize la ekhaya bekunesifiso sokuthi akwazi ukuthola usizo. Umalume Musa ngingamchaza njengomuntu osefana nobaba wami because naye ungikhulise kanye kunye no-auntie ngisemncane up until ngize ngikhule ngibe mdala manje. Njengoba sengikhulile-ke kuhambe ngibona ushintsho endlini nomalume Musa naye noma engaboni ukuthi akaphethekile kahle kodwa mina ngahamba ngokukhula kwami nami ngabona ukuthi hayi kunezinto engahambi kahle. No-auntie naye uma ngifika ekamereni lakhe kunezinto engayiqondi kahle eyifungwe ngayo umalume Musa. So benginesifiso sokuthi engazi ukuthi ngingamsiza ngandlela thizeni njengoba ngize la bengithi naye ngikwazi ukumtshela kahle because endlini angikholwa ukuthi kusafe ukuthi ngingamtshela yonke lento le. Utholeni endlini? Endlini into engiyitholile u-auntie kungathi kuney'fungwana ay'funge ngaye. Ngithola ama-under wakhe umalume, ngathola ibhluke lakhe ney'thombe plus nencwadi phakathi ebhaliwe ukusho ukuthi yena ufuna lokhu ngayo umalume engathi ngiyenzeka. Futhi ngiyabona ukuthi engathi kuyenzeka because umalume bewumuntu othanda ukusebenza kakhulu, umuntu othanda ukuba busy. So lokhu u-auntie lokho ekhuluma akasakwazi umalume ukusebenza. Usewumuntu ngisho noma kuthiwa uvakashelwa abangani bakhe. Make kwakhuluma u-auntie sezogxoma umalume abaxosha abantu abo umuntu nje ongazi ukuthi manje useyaphithanelwa manje ufuna ukubhekana no-auntie nje ngqo. Manje benginesifiso sokumsiza umalume ngalokho ngoba u-auntie shema ngifuna uqamba amanga akamphathile kahle neze noma yena engekazi abona. Kodwa kunaleyo nto nje engekho right. Yebo. Ngoba kukhona nejumbane. Yebo nje impahla zakhe lezi engisho ngiyibonile.
zivuvuzelwe ngasamdingo futhi nami bengisaba ukuyithinta ngivele ngabaleka. Okay. Ngangakwazi ukuyithinta, ngangabe ngisakwazi ukuqhubeka ngikline ngami ngayivalela ekamerweni lami ngoba ngisamangazwe iyona lento ukuthi kanjani. Umalume beno-anti banaye umntwana? Abanaye umntwana. Okay. U-anti uney'ngane zakhe eceleni. Ofuthi umalume-ke izona lezi amane ezondla amane ey'khulisa njengami nami futhi ingane kabhuti wakhe u-anti uyasondla nje. Umalume yena uwumuntu kanjani? Ungilosi, angifuni uqamba amanga. Umalume umuntu onothando, umuntu owaziyo ukuthi ingane noma kuthiwa ngirongo, kodwa uyakwazi ukuba naleso sandla leso sokuthi angasiqinisi kakhulu. Abomzali, yabo ngizothi umalume njengoba ngisho usefana nobaba kumina ngendlela asiphatha kahle ngayo. So wena ufisa ukuthi asizakale kanjani umalume? Umalume ngiye ngizwe kuthiwa kunomuntu okwazi ukukulaphela leyo nto osuke ufakwe yona. Angazi noma kukhona indlela mhlawumbe singakwazi ukuthi sithole lolo sizo lolo akwazi ukulapheka naye kuleyo nto ngoba uma isenje ngisho noma ngathi ngiyazama ukukhuluma naye kodwa uvela abhonga ulaka. Okay. Alwe kakhulu athi akakwazi umuntu wakhe ukuthi angayenza lento lena angayenza kanjani lento. Mina shuthi angisho nje uma kube khona umuntu esengimcabangela yena. Okay. Yeah, ukuthatha kanjalo yena. Yebo, ukuthatha kanjalo yena. Okay. So uthi sokwazi kodwa ukukhuluma naye mengabe uthi ubuya vuka ulaka mawuthi uyaqala nje lezi ndaba? Singazama kodwa ngoba nami benginesifiso sokuthi asizakale kule nkinga yakhe njengoba nje umuntu kahle kahle ngizothini fanele ngabe nje uphila impilo emnandi uney'ngane lo baba yabo nje fanele yonke into yakhe right kodwa solokhu ebanjezelwe u-anti akakhoni ngisho ucabanga i-way forward because uhleze efuna ukustikha la kuyena. So wena umalume uthe uniphethe kahle nje umuntu onothando kunini. Yebo. Kodwa uxakwa ile yokuthi u-anti umenzele izinto ezikanje. Yebo. So what if bayahlukana ke? Shuthi ngeke usaluthola lolo thando lo. Angisho ukuthi ucabanga ngenye indlela ngikho lapho. But what if umalume yes uyalithola lolo sizo bahlukane beno-anti? U-right ngalokho? Ngifuna uqhamanga ngi-right magoba into ezongijabulisa mina ukuthi naye egcineni abe right abomuntu. Okay. Kulolu uthando sesinikele nalo athole yena lolo thando lolo. Akwazi naye kuba umuntu nje. Ithi ngimsondeze khona sokwazi ukuthi sikhulumisana naye. Yebo. Ngicela silandele malume. Sawubona kunjani? Siyaphila sesinjani? Ngiyaphila nami. Mina nguMamtolo ngwaNdlela. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala usukhona. uMosamthembu endaweni yase eMzimkhulu eMkhonya. Okay. Emkhonya. Emkhonya. Uyamazi uMhlenani? Yebo, umshanami sisi. Umshanakho? Yes. Nihlele kanjani ekhaya? Hayi, singasho ukuthi nje sihleli kahle. Uyahlonipha? Hayi kakhulu nje ukumbona nje. Okay. So kunodaba ke afisa ukuthi akudlulisele lona. Ucela ukukhuluma nawe. Ngicela ukuthi isikhathi sakho umlalelo. Yebo. Ngiyacela ukukhulumisana nawe. Malume. Yebo. Ngicela ukuxolisa ukuthi ngikuthathe ngizokuletha kwama-TV kunokuba ngikhulume nawe ehleli phansi ekhaya. Kodwa uyazi nawe ukuthi masikhuluma ekhaya ubuye ube nokulwa mase ngiphathe udaba lika-anti ukuthi u-anti ngizothini uganga kakhulu. Into edala ukuthi ngize ngisho njalo malume ngiyakwazi ukuthi umuntu o-right and usungikhulise kusuka ngisemncane sengiyeka laba abalandela ngemuva abancane. Usungikhulisile sengimdala manje. Nami benginesifiso sokuthi uphile impilo engconywana, impilo e-right. Manje ngithe mangithi ngiyaklina ekamereni lika-anti ngafica kukhona into zakho. Lezi sikhinde bese sibheka ama-andies wakho awathi alahlekile, isithombe sakho, nenothi, nemithi ngaphakathi. Efungelayo ukuthi yena ufuna wenze lento afuna ukuthi uyenze. And malume nawe uyazazi ukuthi ube umuntu othanda ukusebenza, umuntu ohlala ethanda ukusebenza. Manje noma kuthiwa uvakashelwa abangani bakho ubusugcina usubakhipha ngaphandle usulwa ngoba nakusekukhuluma u-anti. Manje into edala ukuthi ngize la ekhaya ukuthi malume benginesifiso sokuthi sizame ukulungisa leyo nto malume. Sizame nje ukuthi malume nawe uthole usizo ube nomndeni, hayi ngoba ngingakuthandeli yena
kodwa benginesifiso sokuthi nawe ugcine ube umuntu oright ekugcineni. Ngiyakuzwa Mshana. Ngoba ngiyamthanda nje umalumekazi wakho Mshana. Hey. Yiphi inkinga mhlambe? Ubonani Mshana? Ngiyazizwa izithombe zona nama-blue lami engilithanda kakhulu. Uthi ulibonephi? Ngilibona ekamereni lakhe malume bekade ngiyoklina khona. Angibanga ngisakwazi futhi uklina malume, ubufakazi lobo obukhona enginabo. Mama Mshana. Ekufungele kubophele esho ukuthi wena uzowenza lento ayishoyo. Kuneyigqabo lapha malume ezikubophile kuyizona ezenza ukuthi ungakwazi ukubuye ukwazi ukubona nawe into ngeso lakho. Uhlezi uzogcina ubona iso lakhe ngalendlela yena afuna ukuthi wena izinto ubugcina usuyibona ngazo. Lento ke engangiphathi kahle neze malume ngoba njengoba ngisho ukuthi usiphathe kahle usikhulisile konke kube kuhle kodwa manje ekugcineni nami mase ngibona kukhona okurongo okwenzeka kuwena benginesifiso sokuthi nawe ugcina uthola usizo malume. Sizolophe Mshana ngabe khona mhlawumbe umalumekazi osongithanda yena Mshana ngoba phela ngiyamthanda uMadlamini. Ngisamile lapho. Hey. Malume akekho ngithi ngithandela yena noma akekho sengithi ngimbonile. Cha ukuthi bengithi nje ngifuna ukuthi nawe malume ugcine ube umuntu nawe ugcine uthola usizo. Kwamanje malume njengoba ngangishilo vele kwasekuqaleni ukuthi ngeke uzuyibone lento ngalendlela mina engiyibona ngayo. Wena vele uzohleza umlwela umdefendela njengoba usasho namanje ukuthi uyamthanda. Mina kodwa bengithi ngifunela usizo lokuthi nawe ekugcineni kosuku ugcine umuntu ophila impilo yakhe, hayi impilo econtrolwayo, hayi impilo yokuphathwa. Kodwa nje benginesifiso sokuthi nawe malume uyangazi angiyena umntwana othanda ukunaka indaba kakhulu zabantu abadala nani kodwa lokhu sekugcina sekungiholela ekuthenini ngize ngicine nginaka ngoba kungiphathi kahle neze. Usho ukuthi mhlambe Mshana ufuna ngiyophalaza ngiphazele ngoba phela uthando nje akho kuvuvuzela la mhlambe uthando lifakiwe mhlambe ikeshezana mhlambe imithethisi. Malume njengoba ngisho lento ngeke uzuyibone ngaleliso lami mina engiyibona ngayo. Njengoba kade ngize la ekhaya nje bengithi ngizofuna lelo sizo ukuthi bangisize ngikwazi ukukhuluma nawe ngikwazi ukubonisa ngalendlela le nesifiso sokubonisa ngayo because ngiyazi ngeke uzuyibone ngalendlela. Nasendlini ihlezi sixabana sibangayonke lento le. Ngoba manje awufuni ukuyibona ngalendlela malume engiye ngithi ngichazela ngayo noma engeke ngithi ngoba ngize ngifisa nanokuthi ngiyokubonisa yona lento la ihlala khona. Kodwa ekugcineni kosuku uzugcina ufuna ukungiqhatha no-anti ufuna ukumemezela ugcina ufuna ngisho phela ngoba manje uthande wami nje. Yindaba ungafuni ukuthi akutshengise lezi zinto la athi uyibone khona. Awu. Ukuthi hey into nje sangidinana engicasulayo ukuthi aze angiveze komabona kude. Ucikwe nanoba ngibona nje umakhelwane bazothina umakhe bayangibuza. Awubheke nje umalumekazi endle. Umalumekazi endle uveza ku TV. Ungathanda lokho wena Nkosazana? Okay, ngiyamxolisela. Kodwa uthi uyachaza ukuthi uzamile ukukhuluma nawe malume endlini kodwa awutshengisanga ukuba ukwazi ukumuzwa. So ingakho ezegcina ngokufika la. But lokho akushoyo mhlambe ukuphatha kanjani? Ngiya-understand ukuthi uyamthanda u-anti wakhe but lokho akushoyo azathathe nje isinqumo sokuthi akeze ka-Black Life TV. Ucabanga ukuthi kusho ukuthini kuyena noma kusho ukuthini kuwena? Khona mase usho kanjalo sisikona. Kusho ukuthi kuyangivula amehlo ukuthi na umshanami ngeke kodwa futhi adlale ngami. Kodwa futhi manje kunzima ngoba manje angikholwa lento. Ayisho ukuthi nakuneyishuqula ezibophile. Kusho nje kufanele bengisiyoyo kulomfazi. Kodwa uthi uzamile nje malume ukuthi awutshengisa wanqaba. Yeah, ngiyenqaba. Unqabile. Dadewethu ukuze nje ezinye izinto angikholelwa kuzona. Yabona nje indawo ukuthi mhlawumbe khona intando angifayela yona angikholwa kulokho. Ingakho nje ingakho nginokungabaza. Ngimanqika kahle. Uqalene nokuhlala ekhaya la anti? Mhlawumbe nginawo 10 years mangaphazama. Yes, nangaphezulu. Okay. Usakuphethe ngalendlela ekuphethe ngayo usaqala ubudlelwano? Ngokubuka nje isimo senu wena owazi uthando lweni niphethene kanjani? Nkosazana ngokukhulu nje ukusho iqiniso ngisho ukuthi nakukhona ukuxabana vele khona othandweni. Ngingasho ukuthi na sinako ukuxabana
kodwa bengaze ngacabanga ngijule ngoba umshana ezongivulisa amehlo namhlanje kubuka wonke umuntu ukuthi ena lo nkosikazi noma lo mfazi engithi na ngiyamthanda sesineminyaka emingaka nezithombe zami ubophile utheni wenza njani mshana unani futhi sekuneyishuqulu hayibo nomhlola manje ukuthi namfile phela ngibekele nabo abomndeni ngamane nje ngithathele phezulu umshana uyayidlala le ndima kodwa namfuna ngibekele phela abafowethu nosisi bami nabazali bami ukuthi ngiyena kubo ngithi nangu ke umshana uqhamuka nendaba engaka isigaxa sendaba ebengasilindele wabagcina nini kona ekhaya lakho sekunesikhazi ngasho ukuthi nakhona mhlambe sekuhlangana ishumi leminyaka lo ngathola yena nje uhleli lokho yeah yini edala ukuthi ungayi kobabona siyathintana nje nangey'ncingo nje mntasemzini nigcina ngey'ncingo kuphela kulo 10 years awukazi nje uzubabona hayi ngabe ngiyaphazama ngoba mabe mhlawumbe kunento ekhona mhlawumbe ngiye ngithi ngizofika ngigcine ngafikanga yabo ngigcina kodwa ngikhuluma nabo la yini lokhu ma-VN ngibona khona noma yini lokhu WhatsApp yes kodwa u-right ngalokho ukuthi nje awukade wabagcina no angisho ukuthi mhlambe ubuyele ukuthi uyohlala khona cha but ukuvela nje bakubona uyaphila nawe ubabona ukuthi banjani siyabonana nje inkosazane lana mabe kuma-video call sekwenele lokho kuwena nge-video call ngicela khona kubonana lokho okay yes ish uyafisa kodwa ke at least ke understand umshana ukuthi uthini kuwena mhlambe lolu sizo acabanga ukuthi angakufunela lona uyafisa kodwa kulithola ngingalithanda kodwa ngingakithi na kunzimanyana ngoba manje ufuna uqala uxhumana nomndeni wakho uqala yes kodwa mhlambe ke ngibuze nje kafishane mhlambe nani baka TV niyavumelana nomshana ngiye mhlambe lapho ngithola lo sizo kodwa ngingakutholela umuntu ongakusiza maye phela futhi uvuma wena qala kodwa kufanele ngimtshele phela naye yena unkosikazi uthi nakufanele sengizoya kumuntu ngizwe ukuthi nawe uthini uvo lakhe mhlawumbe uzokuthakasela mhlawumbe uzothi hayi uzokisa kowakhe umuntu mhlambe kungcono ukuthi ke siye mawuvuma ke siye kumuntu kuqala uanti umtshele mawusubuya awucabanga kanjalo inhliziyo yami ngiqale ngaye cha uqale no umtshele mawusubuya hayi ngcono ngimtshele manje ngeke phela ngiyamthanda lo muntu uzothi nje naye sengimveza ko TV njengoba nje ngisazohamba ngothethiswa yonke leyo nto le hayi ngoba ngithethisa uzobe ngibonisa kahle uyakuthethisa futhi mina ngiphazamile ngisajoliswa le ndaba yamshana okay mana mhlambe yini ukuyinaka mhlambe mayekufonela ningekho ndawonye mhlambe alukushaya uvalo noma liyakushaya nje izinto ezikanjalo liyangishaya washo ngathi uyaprofesa liyangishaya kodwa ngithi nangenhliziyo hayi lingishaya ngoba phela ngikhuluma nothandiwe wami ubonani nkosazana ngiyachecka nje ngina ukushaya uvalo kodwa kumele ngithi lo livalo ngishaya ngendlela noma ngamtsheli kodwa manje ngithi hayi ngoba phela uthandiwe wami mangikhuluma naye liyashintsha izwi lami nelakhe over the phone ku-cellphone okay yes uzizwa kanjani simtshelile malume Angifuna ngasisi ngikhululeke kakhulu ukuthi ngikwazile uphumela obala njengomuntu uyazi naye malume usengikhulise kakhulu and nginje isandla sakhe uyena umuntu okwazile so nami ngiyajabula ekugcineni kosuku ukuvela obala kwinto esengihlukumezile ngikwazi ukumbonisa ukuthi hayi nami malume ngeke la kunala engashayi khona kahle la kunala ekushaya khona kahle ngizizwa ngikhululeke kakhulu okay so njengamanje menisuka la neku-anti ngize ngamphoxe komshana nje hayi ngizoya kodwa ngimanqika mani ngizothini kumadlami ngizofika sengifika namakhamera ngithini angeke azabe khona amakhamera ngisho nje bese nigoduka mase sigoduka yes sihlwa ngizophendula ngithini imibuzo engizobuzwa yona laphana ungitshela ukuthi uyapi kanti hayi ngisenje ngisawubona abangani bami nje okay no ngiyabonga kakhulu malume ngesikhathi sakho hayi siyabonga nathi ngiyacela ukuthi nikhululeke okay siyabonga ningaphakama Mbuka lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi nizibonelile nani ukuthi kuhamba kanjani but angikho happy angineme neze mayithi nje
ufuna ukuqala atshele u-anti ukuthi utheni, mhlawumbe naye amise kumuntu wakhe mhlawumbe wesiZulu ukuze azokwazi ukusizakala. But ngibona ngazi ukubuyela emumva lokho, because kwakona nje athi afanele uqale kutshela u-anti, yenye isign leyo. 2, uthi uma ngabe emfonela ushawa uvalo, ngiyazi ukuthi lapha emakhaya niya-understand ukuthi umuntu osuke kukhona izinto enzelwe zona, ukuthi lowo muntu loyo ujwayele ukuthi uma ekukhulume yena atatazele nje into ayenze manje ashaye uvalo asabe. Ngiyazi ukuthi niya-understand leyo nto. So yenye futhi yama-sign leyo engenza ngikholwe usisi omncane mangabe echaza ukuthi umalume wenzekeni. So ngoba uvumile mande aze aye ekhaya, I think fanele lube khona usizo efanele simtholele lona engakafiki anti aphucwe nje kwafoni, angafoni achaze ukuthi kufanele usenzani manje nani. Angazi but sizobona ukuthi simisa kanjani. Ngiyobuya ngizochaza ukuthi kwagcina kwenzekeni. Ngicela ukuthi ungakhohlwa subscribe, like, share ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.